Alikho elishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili. Kwethulwe ezokuthuthukiswa kwentsha ondini. Kukhulekelwe abakamaTekuletsheni ngezivivinyo kanti sitholakale sesonakele isidumbu sekhehla ebelilahlekile. Izindaba ze1 KZN TV zifundelwa uSiyabonga wakaduma nenabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Isikhwama sikahulumeni esithuthukisa amabhizinisi abantu abasha iNYDA kanye ke neTransnet badlulisele ngezitifiketi kubantu abasha abangama40 abangene ohlwini lokuqeqeshelwa ke ukuba basungule amabhizinisi abo. Oyilunga lebhodi leNYDA uDokotela Wiseman Mbatha uthi bazoqinisekisa ukuthi intsha ethole uqeqesho izobhekelwa amathuba omsebenzi. Isikhwama sikahulumeni esithuthukisa intsha kwezamabhizinisi eNYDA kanye neTransnet ophiko lwezokuthuthwa kwegesi sethule ngomthethweni uhlelo ohloswe ngalo ukuthuthukisa intsha kwezamabhizinisi. Intsha engama40 yasolunde enhlungwana ithola uqeqesho lwesigaba ezintathu izophinde ithole noxhaso ukuziqala amabhizinisi. Sixhasa abantu close to 40. As for uhlelo, I think our commitment is to ensure sustainability. Asimisele ukuthi sitrain abantu and then sibashiye kanjalo, so we want to have continuity in what we are doing. As a result, there is an exit plan as we want to make sure that we want to continue to make sure that lezi ngane lezi esisiza namhlanje, because these are young people, bayakwazi ukuyiqalela ama-businesses and bayakwazi ukuparticipate in any economic and enterprise space. Therefore, uhlelo lethu we want to continue with our regional offices to ensure commitment and also to assess their continuity in terms after harvesting these skills. And also, most importantly, we have a great interest in the energy sector and also Transnet operates in that sector. So we maintain that the commitment with Transnet as well will be helpful in terms of identifying opportunities for these young people, more especially on the basis that also they link up with the mining sector which they provide with the energy. Inkampani kahulumeni Transnet izoqhubeka yakhe kubudlelwane nemiphakathi yahlukene esebenzela ngaphansi kwayo ukuze kilwe nokwentuleka kwamathuba omsebenzi. Kuyinhloso yethu ukuthi as Transnet la sisebenza khona singabi nje abantu abahambisa ipipe, kodwa sikwazi ukuthi sibe nobudlelwane nomphakathi esebenzisana nawo, ikakhulukazi abantu abasha. So le program sibona ukuthi iqalela abantu abasha bathola amakhono ukuthi baqale amabhizinisi ngokusuka NYDA bazokwazi ukuthi bathole uxhaso lokuthi amabhizinisi abadlondlobale. Uma ngabe sesibachazele futhi ukuthi ungena kanjani kaTransnet uma unebhizinisi, siyakholwa ukuthi abanye babo bazokwazi bathole nemisebenzi kaTransnet ukuthi basupply ngezinto esizidingayo ukuze bakwazi ukuthi amabhizinisi abo akhule abe effective ekutheni eradicate ne-unemployment esinayo enkulu kangaka ekakhulukazi kubantu abasha. Intsha yasolunde enhlungwane ehlomule kulolu hlelo ithi njengoba isiphothule lolu qeqesho izongena kwibhizinisi lokupheka. Siyabonga kakhulu for iNYDA ngalolu xhaso lobasinikeza lona. Ngithemba ukuthi sosebenzisana siwumphakathi wakule ndawo lesibhekana nenselelo yokuthi si-youth asikhona ukuthola imisebenzi nje namalokhuzane izinto eziningi nje asikhona ukuqualifya kuzona, nanokuthi noma sithi siyazama mhlawumbe uthola ukuthi amathuba awekho. So siyabonga kakhulu ukuthi Transnet no NYDA bakhona ukuthi bezosisiza. Mina as young entrepreneur ngifuna ukuwenza baking and catering, so ngizokwazi ukubhakela for ama funerals lana. Ngibonile endaweni ukuthi kuba nama funerals nama wedding and nama baby showers and stuff like that, so ama cake I always wanted. Bese ukuthi catering I can cook anything I want, or mangenzela for mhlawumbe brother shower, baby shower, anything ama platter ukuthi ebe khona, so my catering can do that. Ngiyabona isiphumelisa ngempela cause kune funding as well. So ngeke ngabona kwi social media since sihlala kuma social media platforms ukuthi abanye bayakwazi ukuthi befundiwe. Sesike sabona nase Newcastle anyway indawo eziningi ukuthi ziyethola funding. Izindaba ze1 KZN TV kuba inkosenhle Mthembu enhlungwana olundi. Kutholwe izinsalela zesidumbu sesaguga esanyamalala siyohola imali esibonelelo sikahulumeni ezingolweni ogwini oluseningizimu nesifundazwe. Umndeni kaMufi uthi ubone ngezimpahla aduke ezigqokile ubheka umthetho ocele ukuthi ke uyena otholwe eseshonile ehlathini. Usashaqekile umphakathi waseDlovinga ezingolweni ogwini oluseningizimu neKwaZulu Natal muva kokutholakala komzimba wekhehla lakaCele selishonile. Sila emndenini wakaCele oshonele ubaba wakhona
owadukayo ngomhla ka-8 May ozowatholakala kule nyanga esikuyona kaSeptember ngomhla ka-13. Ukusiphatha kabe njengabalungu omphakathi sekuyinto seyivamile ukuthi le ndawo simthole kuyona ubaba ucele sekunabantu abaningi abake batholakala kuyona betholakala belimeziwe babe sebeyashona. Okusiphatha kabi kakhulu indawo samfica kuyona ubaba ucele njengomuntu obesemdala futhi enokungaphili asazi ukuthi wahamba kanjani. Ngithi makakucacise ke umphakathi nomuntu nje obukele ukuthi isimo ubaba ucele samfice kusona sasingadingisa imathe. Ilungu lalomndeni liyachaza ukuthi ucele waduka kanjani laphinde lalandisa ngokuthi watholwa ubani nini. Malume asuka la ekhaya ezingolweni ngahamba ngayokhipha imali ngamshiya rank kumunye usisi udayisa ubanana mangithi ngiyabuya nosisi uthi nawo ke wasukuma udayisa ubanana vele emqondweni umuntu obuya athanda ukuphazamiseka. Saqala ngawo umhla ka9 ngomhla 8 kumfuna ngomhla ka9 sihamba so report emaphoyiseni besingakaze sime ukumfuna cause bathi bemefika abaseshi bathi kunabantu abatholiwe emakhazeni like eintabeni bangihambise khona ngiyobona nje kwabo ukuthi ke since seyatholakala ngomhla ka13 manje ngoSeptember ngomgqibelo. Ukutholakala kwakhe utholwa umfana owayeyokha imithi lesiZulu emahlathini waseyamthola. Ukumthola kwakhe sesibone ngeimpahla ukuthi bekuyena ngoba bengasaphelele, ikhanda alikho, izandla azikho, inyawo azikho, asazi ukuthi nokubefika kulawo mahlathi wafika kanjani noma thathwa icash ke mhlambe ebusuku noma wagetshengwa ngoba nekhanda asazi noma mhlambe ladliwa ilwani noma nje asazi. Ehlengezela izinyembezi umshana kaMufi uthi usadidekile isimo umalume wakhe atholakala ekuso. Emva kwaloko sengimboniswe ngoba wathi forensic ngeke ngikwazi ukuthi ngikodwe ngingambonanga angimbone impahla ngoba impahla wayezigqokile zazisakhona ke emzimbeni. So bathi bona ke angimbone ngambona. Emva kokumbona angazanga ukuthi kwenzakalani ngapha masengila ekhaya. Mina ngisadidekile namanje ayikho into eningi engingayichaza. Njengoba ngichaza ukuthi ngapha masengiphaphama la ekhaya ngilethwa imoto engihambisile khona esigamekweni. So ayikho into engingayichaza eningi kona sibhlungu kakhulu kodwa ke ngoba asitholanga vele iclosure ukuthi kwenzakalani kulungile. Ntando yenkosi Dlamini yezindabeni ze1 KZN TV. Ngibika ngisezingolweni. Ukuzilungiselela ngokwengqondo izivivinyo ukwakha uhlelo lokufunda elinekhefu, ukuzinakekela ngokulala ngokwanele, ukudla okunempilo nokuzivocavoca ngokomzimba, lawa ke ngamanye amasu angalekelela abafundi ukuthi bebhekane kangcono nezivivinyo zabo zokuphela konyaka. Lokho kwekushiwo ngu-Andile Phakathi ongusonhlalakahle esikhungweni iLifeline eZululand engxoxweni ekhethekile neziko lezindaba ze1 KZN TV njengoba abafundi sebelungiselela izivivinyo zabo zokuphela konyaka. Ziningi izingqinamba abafundi ababhekana nazo emakhaya, emphakathini sesikoleni nakwezinye nje izindawo ezihlanganisa ingcindezi ukuthi abafundi baphumelele kahle, ukuncintisana nabanye abafundi benze kangcono kunabanye nokunye nje okuningi okungaba ke nomthelelo ongemuhle kuthina abantwana noma abafundi babhekane kangcono nezivivinyo zabo. Abafundi bakhuthazwe ukuba ke bazinakekele, basebenzise izindlela ezibasebenzelayo ukungaqophisani nabanye. Ukuthi nje okokuqala you need to stay calm and you need to be focused because kuqala kuwena ukuthi uyiposition yourself to be in a position where lapho khona uyazi ukuthi into mangifuna ukuyenza ngihamba ngepace yami angihambi ngepace yomunye umuntu, and also learn to manage your time. Ngicabanga ukuthi masibuka from ama LO subjects siyafundiswa about time management ukuthi umncane nje kumele ujwayele ukuthi yonke into yakho ihambise ngesikhathi so that uzokhula even usuku tertiary level or susemsebenzini you are aware of how you're going to manage your time and taking care of yourself. It is one of the things that was introduced by Lifeline Zululand when we talk about we care for me. Because we care for me is all about the self-introspection. Your muntu is where like
uba nokuyihlolisisa wena ngaphakathi, because we know ukuthi esikhathini sama exams there are many feelings afikayo, feeling depressed, feeling sad, feeling a lot of emotions, because you encounter different people esikoleni and masingabantu asifani. Abazali bagqugquzeleke kakhulu kwebeseka abantwana babo bengabafakeli ingcindezi yokubaqhathanisa nabanye abantwana ngalesi sikhathi sonyaka, njengoba ke lokho kungadala enye ingcindezi begcine beze belahlekelwa indlela okumele bebhekane nayo ngezivivinyo zabo. The first thing you should learn to do ukuthi understand umntwana wakho ukuthi umuntu kanjani. Thina abazali into esilahlekelayo we like in comparison amongst abantwana bethu noma amongst abantwana bakhona esikoleni. Mhlawumbe you are attending a parents meeting uyezwa kuthiwa abantwana bathile they are achieving kodwa wakhe akaveli in that list of abafundi aba-achievayo. Sekumsebenzi wakho phela ukulandelela ukuthi lo mntwana lo ngimenza kanjani. iLifeline Zululand inosonhlala kahle abaqeqeshiwe ukulekelela labo abadinga usizo ngabekelo kwekululeka ngokomqondo okunye nje okuningi. uLifeline Zululand ukhona yonke indawo kuma SAPS si-under kuma-districts awu-3 uKing Cetshwayo, Mkhanyangothi noZululand. We lapho khona ufike epolice station cososhayo ka-Lifeline. Our services are for free. If you need that emotional support, if you need that person ozokwazi ukuthi abe guideline nakho ukhona uLifeline. You can come through, reach our offices from Monday to Friday ngo-8 kuya 4:30. You can come and we have that surgeon ukuthi mhlawumbe uma ubona ukuthi a weekend noma a week mhlambe Monday awubhali noma ngoLwesibili, ask that time from uthisha, even give a call ucele ukuthisha ukuthi bengicela ungicela usoshayo ka-Lifeline afike esikoleni ukuze there's something that I wish to share. Sihlabene ze-1 KZN TV ngengusamkeliso Ngqulunga kuseRichards Bay. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze futhi nezinye masibuya. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Kwethulwe ezokuthuthukiswa kwentsha ondini. Kukhulekelwe abakamaTekuletsheni ngezivivinyo kanti sitholakale sesonakele isidumbu sekhehla ebelilahlekile. Abesifazane basendaweni yaseMfeni eThekwini babungaze inyanga yamagugu ngokusingatha umcimbi wokufundisa ngokubaluleka kwamasiko. Kulo mcimbi abesifazane baphinde bakhunjuzwa nangokubaluleka kokuzihlonipha. Lana ika-Ward 5 ngaphansi kamasipala iTheku esigodini saseMfeni okuyisizwe saseMbo. Abesifazane balomphakathi kulenyanga babesenhlanhleni yokuthi isizwe sabo sibenzele umcimbi wokubabungaza ikakhulukazi ngenyanga yamasiko. Ongomhleli walomcimbi uyachaza ngenhloso nezinto ezizokwenzeka nathi izothuthukisa abesifazane ikakhulukazi ngokubafundisa ekufukuleni umnotho kanye nokungena kwezolimo. Indawo yala ku-Ward 5 ihlaselwe kakhulu ububha and into ekhona kakhulu i-unemployment. Ngibone ukuthi kubalekile ukuthi sibahlanganise abantu besifazane ukuthi noma sizobungaza usuku lwe-heritage kanye nabo omama sibaveza ukuthi babalekile emphakathini, kodwa kumele sikhulume ukuthi sizokwenza kanjani ukuthi silwe naleli isihlava esibhekene naso sokulahlekelwa imisebenzi, siphinde futhi sibheke sigqugquzelane ukuthi ukudla kuyabiza. Sizokwenza kanjani ukuthi sibuyele enhlabathini sikwazi ukuthi sigqugquzelane sisebenze sikwazi ukutshala ukuze sikwazi ukuthi sibe nokudla oku-organic, sikwazi ukuthi abantwana bethu futhi sibagqugquzele ukuthi impilo isenhlabathini. Omelo Ndlunkulu balesizwe uchaze kabanzi ngokubaluleka komuntu wesifazane nokuthi lo mcimbi uzokhumbuzisa isizwe ngezinto ezazenzeka ngesikhathi sasendulo nezisabalekile kubantu abamnyama. Ngokubuka kwami izinto eziningi zisiphunyukile endleleni.
siyafisa ukuthi njengoba senza lo mcimbi nje sikwazi ukubuyisela zonke izinto thina esafundiswa zona abazali bethu nathi sikwazi ukuyidlulisela ebantwaneni bethu ngoba abantwana bethu kulesi sikhathi esamanje balahlekile impela nje baphuma nje emasikweni. That's why sizama ukuthi sibuyise imicimbi efana nale khona sizokwazi ukuthi sibabuyisele emasikweni. Inkosi yesizwe saSembo isibone kubalekile ukuthi benze lo mcimbi benze labesifazane ngoba isikhathi esiningi kuba mabutho kuphela agcina ngokwenzelwa imicimbi. Ngithokoze kakhulu ngalomcimbi obakhona wabantu besifazane ngoba isikhathi esiningi abantu besifazane besala ngaphandle nokwenziwa izinto kubengana. So sisithe sizwe saSembo la ake sibongaza abantu besifazane senzele ukuthiwa i-women empowerment. In fact sasifuna ukuthi senze i-Women's Day kusho ukuthi ke amalungiselelo angahamba kahle kwazi kwafika ukuthi ke kuze idlule lenyanga idlule kodwa sayisithi sokwenza i-women empowerment ngoba abantu besifazane babalekile kodwa isikhathi esiningi ke kunake amabutho kakhulukazi. So sasisithi asenze lo mcimbi okuba recognize ukuthi nabo sebabona iqhaza labalibambile even nasesizwe ukulima kwezamasimi ikona lokho abakwenzayo behlangene bathunge futhi behlangene babamsane nokudayisa izinto abasuke sebelimile bokwazi ukuthi baxoxe ikade eziko ikona leyo senza ukuthi nabo kufanele lokho okuzamile okuncane bakuzamile sibalekelele ukuthi baqhubekele phambili bagqugquzele nabanye ukuba benze njalo. Lo mcimbi ubuhlanganisa izinhlaka ezehlukene kanti bekukhona nezintombi zendawo ozothamana lo mcimbi nokuzolalela izinto eyithinta ukubaleka komuntu wesifazane kanye namasiko. Kodwa Hosbisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngiseHammersdale eMfeni eThekwini. Kuhloswe ngayo ukuzilolongela imidlalo yamasalka kuphinde futhi kuhlonzwe nethalente imidlalo yeMeral Cup kumasipala waseNkandla. Kulo mqhudelwano kuqhudelana amaqembu kwezemidlalo ezahlukahlukene okubalwa kuzo ibhola lezinyawo kanti ke ibihanjelwa amaqembu amabili adlala esigabeni sePSL iRichards Bay FC kanjalo namaZulu FC. Amaqembu abeyingxenye yemidlalo yeMeral Cup kamasipala waseNkandla aqala ngokuhlungela emawadini ngaphambi kokuba kezoqhudelana kule midlalo. Umeya kamasipala waseNkandla noNhlanhla Nzuza uthi bakhuphule kakhulu izinga kulonyaka uma ke ibuka amaqembu aqhudelana ngayo kule midlalo. Ile midlalo ke esinayo okwamanje kule Meral Cup yethu andike siqale emumva le mawadini lemidlalo sihlunga sahlunga kahle ke futhi ikho sekuze kwafika lolu suku lokuthi ke namhlanje ke ayizobulalana sifisa ukubona ke ekupheleni kosuku ukuthi ubanike ozoyiqukula indebe njengoba zibulalana nje groundini futhi uyabona ukuthi izinga liphezulu kule midlalo ngoba akekho ongafuna ukuphuma ewinile ngoba le ndebe le iumlando manje wonke ke ama team afuna ukuthi nawo aphume eyiphethe silindileke futhi sesiyahalela ukuthi ngabe sekuyasondela sibone ukuthi ubani ozoyiqukula. Le midlalo ibibanjwe lenkundleni zemidlalo eNkandla ibihlanganisa ke ibhola lezinyawo labesilisa nabesifazane kanye nebhola lomnqakiswano labesifazane. uNzuza uthi ngale midlalo kuhloswe ngayo ukuzilolongela imiqhudelwano yamasalka. Kule midlalo sihlosa ukuthi sibone amakhono abantwana baseNkandla ngoba ikakhulukazi khona nanama team nje azoscouta amaZulu neRichards Bay esicabanga futhi nesifisayo ukuthi bazobathatha abantwana baseNkandla sibabone sebedlala kuma team aphezulu anjengawo la esengiwabalile futhi siya kuma Salga Games. Kuma Salga Games sifuna ukuthi bayosimela njengeNkandla njengonyaka lophelile basimela kahle nakuma Salga Games. Siyafisa futhi ukuthi nakulonyaka mabeya sesihlunge kahle bahambe futhi bayophakamisa iflag laseNkandla nakuma Salga Games. Amaqembu ebhola abehambelekele imidlalo kaMeya ukuzohlunga ithalente athi nakuba kukhona ke acabanga ukuthi kumele kuthuthukiswe kule midlalo kodwa ke likhona ke ithalente kubadlali. Namhlanje sila eNkandla sizobona ithalente elikhona eliboniswa abadlali bala eNkandla. Bakhona abanalo ithalente but ke mina personally nje nami ngumfana ophuma emakhaya so mangize emidlalweni kanje ngilindele ukuthi ngizobona ngaphezulu kwalokho esikubonile namhlanje ukuthi abafana bayimisele abafana babe nethalente nje lokuzala
elenza ukuthi kube lula kuthina ocoach mase sicoach umuntu uma enetalent lokuzala. Kepha sifikile sabona ngiyathemba kuba nezikhulu engihamba nazo ukhona oyedwa noma ababili esimbonile singathi anganikwa ithuba kuthina because iyobe kusho okukhulu kwabana abafana bakule ndawo enkandla. Abazophumelela kule midlalo bazomela lo masipala emidlalweni wamasalka esigabeni sesifunda ngaphambi kokuba ke aqodelane kule midlalo esigabeni sesifundazwe. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba iNkosenhle Mthembu enkandla. Ake siphinde futhi sihlabena nalo linye ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko zamaphambili namhlanje. Kwethulwe ezokuthuthukiswa kwentsha ondini. Kukhulekelwe abakamaTekuletsheni ngezivivinyo kanti sitholakale sesonakele isidumbu sekhehla ebelilahlekile. Ake sikubhekele ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli li-17.39 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-23.50 maliqhathaniswa nopondo seBrithani liphinde libe u-20.47 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke nale $3,653.18 i-ounce kuthi uwelo ongahluziwe ube u-$67.44 umpongolo. Ake sikubhekele ngosini yezomdlalo. Isikhungo umfolozi TVET sisingathe usuku lwezemidlalo obelihlanganisa amakolishi ehlukene ngenhloso yokuvundulula amakhono nokuletha uzinzo kubafundi. Le midlalo ibihanjelwe izikhulu ezahlukahlukene enkundleni yezemidlalo edlangezwa. Imidlalo yamakolishi ahlukene esifundazweni KwaZulu-Natal iqhuquzela ezemidlalo entsheni yakuleli. Le midlalo ehlelwe ngaphansi kweCOSASCA isingethwe emfolozi TVET eRichards Bay. Ungqongqoshe wezemidlalo esifundazweni KwaZulu-Natal uMntomuhle Khawula uyishayela ihlombe kwazise lesifundazwe sisazosingatha nemidlalo kazwelonke. Okubaleka kakhulu ukuthi le i-build up noma imidlalo yabo yokuhlunga ngoba ngesonto elizayo bazobe sebedlala imidlalo kaNational ngakho bazokwakha izikwadi zabo kuona wonke ama-code of sport and okuhle kakhulu ke uKwaZulu-Natal usuphinde futhi wanika ithuba lokuthi uzohosta kulonyaka bazobe hostile babe hostile ngonyaka odlule egama lakhe baya hosta kulonyaka futhi eThekwini ngoba Eastern Cape ihlulekile ukuhosta. So you can see good things are in KwaZulu-Natal. The best performances in sport, whether it's hosting, whether it's performance, it's in KwaZulu-Natal. So sijabule kakhulu. Le midlalo inika intsha ukuqhakambisa ikhono layo kwezemidlalo njengoba kunezemidlalo ezinhlobonhlobo okuqhudelwana kuzo. Inhlangano iCOSASCA ithi lokhu bakwenza ngokusebenzisana namanye amaqembu esifundazweni KwaZulu-Natal. Njengoba sidlala nje futhi lana siselecta nama team azomela iKwaZulu-Natal if sesidlala ama National Ball Games azobe hostwe yona futhi iKwaZulu-Natal eThekwini ngenyanga kaOctober. Asigcinike ngokhosta ezemidlalo kuphela siyehlele nezamasiko okuyiculture ezamaciko i-performing arts, i-visual arts. So zonke lezi zinto eziyama activities ama students kwi-TVET sector KwaZulu-Natal ziyehlelwe uCOSASCA. Sinabafundi abagcina bephumelelile bedlalela ama team. Uzokhumbula ukuthi kune Orbit College esuka kuyona imidlalo efana nalena esiyidlala ku-PSL. Umengameli weSports Confederation uThami Mchunu uyichome uphaphelwe gwalagwala lemidlalo ngokuzovundulula ikhono kubadlali abasebancane. Ngokubukhona bama-TVET sibona kuyi-vehicle lesoyisebenzisa uku-identifya ithalente elikhona njengoba ugabhisa u-MEC ezibophezele ukuthi umnyango wakhe uzotshala izinto ezidingakalayo kuwona ama-TVET. Ama-TVET colleges azobenefita ngoba kune-program esiyiqalile besisayiqalele iy'kole ye-talent identification. Le midlalo ithathe izinsuku ezimbili njengoba iqale ngosuku ngomgqibelo ize iphothulwe ngesonto kanti ihlanganisa ibhola lezinyawo lamantombazane abafana elomnqakiswano kanjalo nevolleyball. Ezindabeni ze1 KZN TV
bikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Ake sikubhekelene naso isimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama undlela zimhlophe ngiyaziguqisa bese kuphathele zona namhlanje hlangabeze noma kanjani futhi ngomsombuluko ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile